Sawubona mfundi and welcome back to Edufunda with your favorite teacher uMacele. Ngichubeka kuyo-ke incwadi yethu Impi Yabomdabu Isethunjini, siku-chapter 15 ku-page 276, iparagraph yesi-2. Ifundeka kanjena. Zangena lezi zingane zimbamba umkhulu zithi, "Sesifikile mkhulu." "Kulungile, bingelelani nangu umkhulu wenu umbhabhadisi," kusho uCele ezisunduzela kungubane izingane. "Ngumkhulu bani mkhulu?" uthe umkhulu umbhabhadisi. Umkhulu umbhabhadisi owabhungukela emadadeni kubuza ingane eyayinethambo kunezinye futhi yona itshengisa ukuthi iyikhaladi. "Yebo, nguye zaneqiniso. Akasabhungukile manje usebuyile. Xhawulani kuye nimbingelele, nithi, 'Sawubona mkhulu, unjani?' Zasho izingane ngokulandelana zithi, 'Sawubona mkhulu, unjani?' Naleyo yayifuna ukuba aphendule yona ngesikhathi sayo. Zathi lapho ziqeda zonke wasezibiza uCele ethi mazize zime eceleni kwakhe khona azozethula kumkhulu bengakathandazi. Zema-ke izingane zimi macala omabili. UCele wazethula lezi zingane ngokuthi, "Lezi zingane ngezikaHlanganisani. Uziletha lapha ekhaya ngamanye amalanga ukuze zibe lusizo kimi, nami ngibe lusizo kuzo ngokuzifundisa ngobuntu bethu, futhi ukuze uHlanganisani nomakoti wakhe bakwazi ukuyosebenza. NgezikaHlanganisani zonke lezi zingane?" kubuza ungubane ngoba edideka ngokuthi lezi zingane zazicishe zilingane. "Yebo, ngezikaHlanganisani zonke, kodwa phela zinomama abahlukene. Lo oseduze kwami nguNjabulo ozalwa nguMabuthelezi, umkaHlanganisani. Eduze kwakhe nguNomashenge naye ozalwa nguMabuthelezi. Ngapha kwesokudla sami yinduna yalapha ekhaya uZaneqiniso ozalwa yindodakazi yakho uMelodi, thina esithi nguVukozithathe lapha ekhaya. Eduze kwakhe nguZanele naye ozalwa yiyo indodakazi yakho." Wathula ungubane isikhashana kwathi makathathe eze ngayo. Wayengakaze ezwe ukuthi indodakazi yakhe isinengane. Yena into agcina eyizwile ukuthi indodakazi yakhe nayo yayisiphesheya njengendodana yakhe. Akekho umuntu owake wakhuluma ngezingane zendodakazi yakhe. Kwakungathi kukhona omdokoza ngezimbokodo esiswini. Loma ulimi wazincenga ukuba akhulume, kodwa wala. Zambuka izingane zilindele ukuba akhulume kodwa wabindwa. UCele wathi izingane azicule ukuze kwenziwe umthandazo. Zacula-ke izingane zithi, "Singabantwana abancane abahlala ethempelini." Zathi seziqedile ukucula uZaneqiniso wazihola izingane zisho, "UJehova ungumalusi wami." Ngemuva kwalowo mthandazo kwaba nguye uCele owathandaza wezwakalisa ukubonga ngokuba kungene umbhabhadisi ngaphakathi kwamasango akwaCele. Wambonga Ophezukonke ngokuba eyizwile imithandazo yabo. Wamnxusa futhi ukube enze ukuba zisinde izinyawo zikabafana zikangubane uma ethi ubuyela emuva kwanhliziyo ngesi. Ngemuva komthandazo kwasala uCele noNgubane basebeqala ukuxoxa ngokukhululeka bengasekho abantwana. Labuya izwi likaNgubane noma amathe ayegcwele umlomo, futhi nezwi linesikhwehlela. Wabuza wathi, "Kungabe uMelodi unezingane ezimbili ngempela?" "Mbhabhadisi, angimazi uMelodi, mina ngazi uVukozithathe. uVukozithathe unezingane ezimbili, manje sezingezikaHlanganisani ngokwesiZulu sakithi." "Awu malume, usenezingane ezimbili uVukozithathe? Abangani bami kabakaze bangitshele ngalezi zingane." "Kawunabangani wena Mbhabhadisi? Abangani bakho wababalekela wase uzikhohlisa ngokuthi izimbungulu zabantu ngabangani. Abatobozi obalekela kubo kabanabungani beqiniso. Yithi abangani nezihlobo zakho. Yikho nje ngikutshela iqiniso. Iqiniso ukuthi uVukozithathe unezingane ezimbili. Izingane ezimbili njengolinono. Wazithola lezi zingane wasezozitshinga lapha? Hhayi ezimbili njengolinono, njengeningi lamantombazana angalulekwa asekwe
ngabakwabo. uVuk'uzithathe akazitshinganga lezi zingane, wazisa lapho ubuntu bethu buthi maziye khona. Ubuntu bethu mbhabhadisi kabuzange butshinge izingane, selokhu kwathi nhlo ngoba babekhona abozalwa ababeqoqa izingane zamantombazane. Lobu bulungu benu bafika nokutshinga izingane okunamuhla zitshingwa emgqonyeni kadoti, zilahlwa ezihluthu, ziphonswe nasemathoyilethi. Hlanganisani noMaButhelezi abawona umgqomo kadoti, kodwa ngabazali bezingane zikaVuk'uzithathe. UZithelile wathi uVuk'uzithathe makazise eMpaphala izingane ukuze zikhule kahle zinobuntu, nokuze yena uVuk'uzithathe akwazi ukuya phesheya ngoba ukuze aqhubeke nesikole. Malume, yini kodwa lena ongitshela yona? Uthi uZithelile balanda uVuk'uzithathe ukuba aye eMelika base bethatha izingane zakhe yize mina ngala ukubathatha uZithelile besebancane. Ohlanganisani bazithatha izingane zikaVuk'uzithathe ngoba bona bayakholwa kabahleli. Konke abakwenzayo bakwenza ngokukholwa, hhayi ngokuhlela. Wena awuzithathanga izingane ngoba uhlela njengalezi zinkunkuma enidlala nazo lo mdlalo kaphambana nezwi. Mbhabhadisi, le mbude yenu yokuhlela kayakhelwe phezu kwezwi. Amahubo 127 izwi lithi, uma uJehova engayakhi indlu, basebenzela ize abayakhayo. Uma uJehova engalondolozi umuzi, umlindi walo ulindele ize. Kuyize kini ukuba nivuke ekuseni niphuze ukuphumula, nidle isinkwa sezinhlupheko ngokuba uyamupha othandiweyo wakhe esalele. Bheka, abantwana bayifa elivela kuJehova, isithelo sesisu singumvuzo. Njengemicibisholo esandleni seqhawe, banjalo abantwana bobusha. Ibusisiwe indoda emgodla wayo ugcwele bona, ayinakujabha lapho ikhuluma nezitha zayo esangweni. Uma uthi linamanga iBhayibheli John Mbhabhadisi, qalaza kule ndlu ubone imisebenzi yalezi zingane wena owazinqabayo. Phumela phandle uzobona izimanga. Konke lokhu okubonayo akuwona amandla empumputhe engucele, kodwa ngamandla esithelo sesisu. Laba bantwana bakaLinono nalaba bakho owabantshinga wayondinda emadolobheni bayifa laleli khaya. Lezi zinkomo zamajezi ezidla esibayeni zathengwa nguVuk'uzithathe. Manje siyasenga siphe nomakhelwane ubisi. Hawu bantu, kusho uJohn Mbhabhadisi ngubane esukuma yize wayengazi ukuthi uyaphi. Hlala phansi ngane kadadewethu, kuhle ngikuxoxele zonke izindaba zakangubane. Namuhla ngikubanjelwe yinkosi. Abazukulu bakho yizingane zikaHlanganisani noMaButhelezi. Baye beze nje lapha ngezinsuku ezithile ukuze bazongichithisa isizungu. Ngithandile ukuba babekhona uma wena ufika. Waze kanjani ukuthi ngiyeza malume? Kubuza uMbhabhadisi esondeza ikhanda ukuze ezwe kahle. Angikwazi ukukuchaza ukuthi ngaze kanjani. Leyo yimfihlo yokukholwa. Ngokukholwa ngakubona ukuthi ususendleleni yembubhiso mhla ungikhakhabisa okwenja eMlazi. Ngokukholwa ngazithatha izingane zikaLinono ngazigcina ngazi ukuthi umlindi wami uzozondla azikhulise. Ngokukholwa oHlanganisani bakhula bondlekile beyesaba inkosi, bafunda lapha ezikoleni zabomdabu, badlulela ongoye baze baya phesheya. Ngokukholwa ngacela ukuba ubuye ekulahlekeni kwakho, nakhu namuhla ulapha. Kanti kuyini ukukholwa malume? Izwi lithi ukukholwa ngukuqiniseka ngezinto ezethenjwayo, ngukuqiniseka ngezinto ezingabonwayo, ngoba okubonwayo akuvelanga kokubonwayo. Kwajula lokhu kukhuluma. Ngingakuzuza kanjani mina lokho kukholwa? Kulula lokho Mbhabhadisi. Kulula kanjani malume? Uma ufuna ukuzwa nokwazi ukukholwa landa umkakho. Muphi umkami malume?
Musa ukuthi muphi umkami bafana, munye umkakho. Nawe uyakwazi lokho. Umkakho ngumamthimkhulu, akekho futhi oyothatha indawo yakhe. Labo masihlalisane bakho ngeke neze bayithathe indawo kamamthimkhulu. Nawe uyakwazi kahle kamhlophe lokho. Izwi likamamthimkhulu linkenteza ezindlebeni zakho. Intokomalo yakhe ivininiza empilweni yakho yonke. Ikuhlasela noma seningasese noma sihlalisane bakho. Landa umamthimkhulu John Mbabadise. UMamthimkhulu akaseyena umkami malume. Sayidabula incwadi yomshado. Kanti nanihlanganiswe yincwadi yomshado yini? Izincwadi lezi yinto yayizolo efika nabelungu. Imishado sasinayo bengakafiki abelungu. Umshado wenu wahlanganiswa ngabalele. Bowuhlanganisa ngezinkomo ezaya kwamthimkhulu kanye nezinkomo ezahlatshwa kwamthimkhulu kanye nakwangubani ngenkathi nishada. Angazi noma nahlaba nabika yini uma senihlukana. Uma ningabikanga kusho ukuthi anehlukene. Futhi lo mshado wenu wahlanganiswa esontweni phambi kwezihlwele zofakazi naphambi komfundisi nenkosi yethu. Angazi noma nababiza abantu ukuze babe ngofakazi futhi nabiza umfundisi nenkosi ngenkathi nihlukana. Uma ningakwenzanga lokho kanihlukene phambi kwabantu, phambi kukamfundisi naphambi kwenkosi. Khumbula futhi ukuthi nahlanganiswa yizingane zenu. Lesi simo senza ukuba kube lukhuni ukuhlukanisa umshado. Ayikho nencane indlela yokuthi ngimlande umamthimkhulu. Sahlukanisa emajajini. Nomamthimkhulu angathi ngisangene uma ngingathi ngiyamlanda. Usakhuluma ngokubonwayo, hhayi ngokukholwa. Mina ngikhuluma ngokukholwa, hhayi ngokubona. Landa umkakho Mbabadise uzophelelisa ukuthokoza kwakho. Singeze sathokoza sihleli sobabili. Konje wake wathokoza yini omasihlalisane bakho? Wathula wangaphendula uMbabadise ngoba naye wayazi ukuthi wavalelisa ngentokozo mhlazane efulathela umuzi wakhe elalusha. Wawuthola umlayezo ucela wasethi, John Mbabadise ngubane, ngane kadadewethu, niphuma ebhodweni nizijikijele emalangabini amalahle ngokushiya omkenu. Ayikho intokozo ngalena komshado wakho. Phuma uyobuza abantu abaningi laphaya phandle. Ayikho intokozo ngale kwesahlukaniso somshado. Isehlukaniso somshado kasikaze sibe likhambi, asilona ikhambi futhi kasisoze saba likhambi nanini nanini. Isehlukaniso yisifo semindeni eseza nabelungu njengoba bafika kuleli zwe nocusula nophuzo lwezimbodlela. Izehlukaniso, ucusula nezimbodlela yimibulalazwe. Bonke abaphambukela baduke ngale mibulalazwe bayiziwuli. Ukwazi kanjani konke lokho malume wena ungafundanga kakhulu? Waluthola kanjani lonke lolu lwazi lwakho? Kulula lokho Mbabadise. Ukumesaba uNkulunkulu kungukuqala kokuhlakanipha. Ngomusa ophezukonke mina ngazithola ngafuna kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo. Kwasekuthi konke lokhu okubonayo kwengezwa kimi ngingelutho. Uma ngivuka zonke izinsuku ngithi, khuluma Nkosi, inceku yakhe ilalele. Nizifunela okwenu kodwa, kaniyingeni indaba yokuzithoba nokuthandaza. Uma nike nathandaza nithi, lalela Nkosi, inceku yakho iyakhuluma. Konke ukwenza kwenu kuyimbedumehlwana. Kawushe John, wangena kanjani ukuba ube ngumkhangisi wombulalazwe uB? Sasikubona emaphepheni nomakhumalo sithi isidumbu sikayihlo saphenduka ethuneni sibona ingane yaso ikhangisa ngombulalazwe. Kwangena uZaneqiniso wasethi, uxolo mkhulu okhangisa ngoB, nawe khulu. Sekungelesi-12 nginilethele ukudla bese siyadla nathi. Yebo
nginilethele ukudla bese siyadla nathi?" "Yebo silethele Zaneqiniso," kusho ucele ephulula uZaneqiniso ikhanda. Waphendukela kuNgubane uZaneqiniso wasethi, "Uzophuzani mkhulu owamabhunguka? Awukho ubhiya lapha ekhaya." Umkhulu uthi ubhiya ngumbulalazwe, nobaba nomama kabawufuni ubhiya. Bathi nezinja ziyawenyanya ubhiya, kaziwuphuzi. Sinokuqandayo kanye nokushisayo. Uzophuzani wena mkhulu okhangisa ngobhiya? Uvalo lwamgoqoza, uNgubane wajuluka wamanzi. Zehla nhlangothi zombili izithukuthuku, wehluleka ukuphendula. Wayibuka le ngane eyayifana nomlinono noMamthimkhulu, yize yona yayimhlophe. Amehlo ayo ayehlaba kungathi ithi, "Mina ngezela iqiniso lapha emhlabeni." La mehlo enza ukuba uNgubane athi, "Ngicela ikhofi uma likhona." "Akukho okungekho wamkhulu. Ubaba nomama bamthengela konke umkhulu wethu," kusho uZaneqiniso. Wasukuma uNgubane efuna ukulandela uZaneqiniso ukuze amsize. Wazizwa izigi ucele wasethi, "Uyaphi mpapatisi? Bengithi ngiyosiza izingane ekhishini, futhi ngibone ukuthi zenza ngakho yini. Hlala phansi mpapatisi, ziyeke lezi zingane, ziyayazi into eziyenzayo. Thina nawe masixoxe. Iminyaka engama-20 yisikhathi eside. Bengisasho ukuthi nina mpapatisi ngomfundoncane. Le nkeshazana yemfundo iyanidida, iyanikhukhumeza, inivale amehlo kanye nezindlebe. Izingane zikaLinono zimfundende enesisekelo, ngokufuna kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwawo. Lezi zingane zibusisiwe. Njengoba zingekho ekhaya namuhla noma Khumalo engekho, basayolanda umkakho eThekwini. Umkami muphi manje Ndosi? Kangiwuthandi lo mbuzo wakho mpapatisi. Ngikutshele kahle ukuthi munye umkakho, nguMamthimkhulu. Umkakho uwile izolo wasehluleka ukuhamba. Ohlanganisani babone ukuthi kuhle azolulamela lapha eMpaphala. Babize uVikizitha empangeni base bephuma kuSeluvivi balibhekisa khona eThekwini. Kanti akekho yini eMelika uVikizitha? Usewiswa yini manje uMamthimkhulu? UVukizitha usabuyile amasonto 2. Kangikwazi mina okuwise umkakho. Yizo izingane zakho ezazi lezi zifo zenu zesimanje. Ngilindele ukuba bangene noma nini ohlanganisani. Noma nini malume? Kubuza uNgubane ephonsa amehlo emnyango ngoba ezwa ukuduma kwezimoto ezimbili. Zangena zilandelana lezi zimoto zase zipaka eduze komnyango. Wababuka ababehla emotweni uNgubane kwathi makabaleke. Wenqaba ukuyikholwa lento ayeyibona yenzeka. Sagxabha isisu kwangathi seliyamvuka neqolo lakhe. Namehlo kaCele abheka emnyango kanti akaNgubane anamathela kwababephuma emotweni. Kwangathi ubuka i-TV. Emabhayisikobho nakubo TV kwenzeka izimanga, kodwa empilweni yangempela izinto ezinjena kazenzeki. Kule bhayisikobho yakhe uNgubane wabona uMamthimkhulu etotoba ngodondolo ebanjwe ngasesandleni sokudla yintokazi enhle eyayinezinwele ezifika emahlombe. Iminyaka yasimenze wagcwala wathophela ngobuhle nangesidumbu uMamthimkhulu. Ingubo ecishe ifike emaqakaleni yamelula yamnika isithunzi sobundlovukazi. Ngemuva kwancane kuMamthimkhulu kwakunezinsizwa ezinde ezimahwanqa amnyama nemiyeko yezinwele ezilungiswe kahle. Kwathi lapho enye yalezi zinsizwa emoyizela wabona uNgubane ukuthi akuyona nje le nsizwa ahlangane nayo eLalusha, kodwa yindodana yakhe uVikizitha. Wamukela lamagama aseMpaphala ngoba ethi ahlakaniphile. Yize wayemgcine emncane uHlanganisani, wabona uNgubane ukuthi uHlanganisani lona ohamba noVikizitha. Njengomuntu owayekwazi ukugqoka, wazibonela uNgubane ukuthi lamasudi ayegqokwe yilezi zinsizwa kwakungawaphesheya. UMakhumalo yena
wehla waseyovulela impompi ukuze izinkukhu ziphuze ezitsheni zazo. Bathi lapho bengena endlini omaButhelezi bema ngasemnyango. uCele wasukuma elandelwa nguNgubane naye owasukuma. Ngokungena koHlanganisani noMakhumalo umaButhelezi wathatha iculo elithi "Sesikuqedile okwanamhlanje, siyabonga Nkosi ngezinkathi zonke osipha zona, amen, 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 amen." Ngemuva kwaleli culo kwathandaza uMakhumalo eyibonga iNkosi ngezimangaliso zayo. Wathandaza waze wakhala ethi ukhumbula izikhathi ezinzima lapho umbhabhadisi wayesefana nomuntu osewafa emzini wakhe, kanti iNkosi izozesula izinyembezi zomndeni ngokumbuyisa. Wakubonga ukuthi iNkosi imapha uHlanganisani owayesewuhlanganisile lo mndeni njengoba kwasekwenzeka. Nomthandazo kaCele wahamba kulawo magama. Ekuvaleni lo mthandazo uVikizitha yena wathi wayazi ukuthi iqiniso liyobahlanganisa ngoba abethembela eNkosini abanakujabhiswa nanini nanini. Umthandazo walandela ukubingelelana, ikakhulu ukubingelela uJohn Mbarbaddisi Ngubane owayesemi. Kwaqala umaButhelezi owayezisula wahaga uNgubane wasethi, "Siyathokoza ukuthi iNkosi ikuhlengile yakubuyisa ekhaya malume wethu okukuphela kwakhe. Nomalumekazi uzophila manje. Lesi sifo sakho psychosomatic usezovuka ngqo umalumekazi." Owesibili owazethula kwaba nguHlanganisani owathi, "Ngiyamthanda uGregor Mendel uma ethi species always return to type. Mina ngangazi ukuthi umalume wethu wobuya kulokhu ayefanele abe yikho. Ngangazi ukuthi wena malume ungumbomvu waseMpaphala futhi uyogcina eMpaphala. Siyanimukela eMpaphala malume nomalumekazi. Namathambo obabamkhulu azoke athole ukuphumula namuhla ngokungena kwenu kuleli khaya." Kwathi sekulithuba likaVikizitha wakhala wasehaga uyise isikhathi eside. Akakwazanga nokukhuluma ngenkathi behlukana, kodwa wamdonsa wamsondeza ngakunina owayemi ngenduku yakhe yokudondolozela. Waphakamisa isandla sakhe sokuphonsa uMamthimkhulu waqhweba umnyeni wakhe. Bobabili bakhala kakhulu bakhipha amaduku bazesula. Bathi besamile bezesula kwangena uZaneqiniso waqonda kugogo wakhe wasethi, "Ukhalelani gogo? Ukwenzeni umkhulu owabhunguka?" Bahleka oHlanganisani wasegoba uHlanganisani ekhuluma noZaneqiniso ethi, "Bakhaliswa yinjabulo ogogo nomkhulu. Umkhulu usebuyile, ngakho akuseyena umkhulu owabhunguka. Usengumkhulu njengoba nogogo kungugogo nje kuphela. Uyezwa?" "Yebo, ngiyezwa baba. Akanayo yini umkhulu imoto? Leya moto afike ngayo inophawu lwezimoto eziqashwayo," kusho uZaneqiniso. "Kulungile, uzobuye uxoxe nomkhulu Zaneqiniso. Hamba manje uyodlala nezinye izingane," kusho uHlanganisani ezama ukwahlukanisa uZaneqiniso noMamthimkhulu. "Ngizoxoxa nogogo ntambama baba?" kubuza uZaneqiniso. Kwathi engakaphenduli uHlanganisani walandelisa ngeminye imibuzo uZaneqiniso wathi, "Nizolalaphi gogo nomkhulu? Angithi nizolala kithi eMfangidelile khona nizosixoxela izindaba nisifundele nezincwadi uma sesilala? Thina noNjabula asikwazi ukulala uma kungekho osifundela izincwadi." Babhekana oMamthimkhulu noNgubane bengazi ukuthi bazoyiphendula bathini le mibuzo yale ngane. Basizwa nguCele owathi, "Hlanganisani thatha indodana yakho basaxoxa abantu abadala." Kwathi sebehambile oHlanganisani noZaneqiniso uCele wathi, "Ngiyethemba niyizwile ingane Mamthimkhulu nawe Ngubane. Izwi lithi, emilonyeni yezingane kuphuma iqiniso lodwa. Kufanele ukuba niyongeniswa kwaNgubane futhi nihlatshiswe khona. KukwaCele lapha ekhaya akukhona kwaNgubane. Kufuneka ukuba ngiphindise le moto yokuqashwa eThekwini khona namuhla kungakashayi elesi-10 ebusuku.
kuchaza uNgubane ngezwi elinosizi. Wakuzwa lokhu uHlanganisani wasethi, "Ingakuhluphi le moto malume, uVikizitha uzoyihambisa. Okwamanje mkhulu ucele thina noVikizitha sisalungisa ukudla ukuze insika ingawi kakhulu. Izingane bese zikulungisile ukudla kwenu, kodwa sithe masingeze kulokho. UMaButhelezi usaphuthuma emsebenzini ngoba abantu bamlindele esejari yakhe. Sizothi singadla bese ngicela sonke sehlele ngezansi emfangidelile, lapho sohlaba izinyane lokubonga ukuhlanganiswa ngale ndlela. Angazi noma sobe senza kahle yini mkhulu nogogo. Ngibona ukuthi nenza ngakho Mbofu. Kuzodingeka ukuba nilande ugogo wasenhlalayenza kanye nogogo nomkhulu wasemzingayo uma nizowisa izinyane. Uthini uSokhaya ngale ndaba?" "Kulungile konke Mtungwa omuhle. Zikhulile manje lezi zingane, azisadingi ukuba zilayelwe yithi. Uthini uMamthimkhulu yena ngohlelo lukaHlanganisani?" Kaphendulanga uMamthimkhulu kodwa wakhala waze wanesilokozane. Kwathi lapho sithi damu wasethatha iculo ethi, "Nginezono eziningi ezingihlupha umoya wami. Nkosi Jesu wena ungumsizi wami, Nkosi Jesu wena ungumhlengi wami." Ngemuva kweculo uMamthimkhulu wathi, "Ngivumeleni ngihlambuluke bakwethu. Mina anginaso isibindi sokunibheka nina bakwaCele, noma sokwazi ukubheka lezi zingane zikaLinono. Unya lwami naluphindisela ngomusa wodwa. Nazenyula izingane zami nazikhweza ezindaweni ezibanzi. Ngani izingane zethu zathola ukuba zibe nobuntu? Ngani izingane zethu zawela zaya phesheya? Ngani izingane zethu zaba ngutho? Ngani namuhla siyahlanganiswa njengomndeni noNgubane nezingane zethu? Sithetheleleni nina bakwaCele ngokuphambuka kwethu. Sithethelele nawe Vikizitha ngokukwenza intandane siphila noyihlo. Siyabonga ukuthi ukudeda kwethu kwenza ukuba uthole abazali abangcono oHlanganisani, oZithelile kanye nabakwaCele. Bakufukamela kangcono laba bazali owazitholela bona. Kulolu hlelo mina noNgubane sivuma konke ngoba sesibonile ukuthi yini eninokukhanya nokuqonda okuyikho. Kangimsukeli uNgubane uma ngithi naye usediniwe yijubane lokubaleka. Naye njengami usezinikela ezandleni zenu nasezandleni zeNkosi. Angithi kunjalo Ngubane?" Akaphendulanga uNgubane, wavuma ngekhanda nje. Wayetubekile ngale ntululwane yezimanga ezazisombuluka phambi kwakhe. Kwaba nguVikizitha owaphendulela uyise ngokuthi, "Ngiyamazi ubaba, uselitholile iqiniso, akanakugudluka kulo. Nami mangiyolungisa ukudla noHlanganisani, angaze athi sengimqhuba ngamadolo. Ngingakaphumi mangibike kumkhulu ucele ukuthi ngiyitholile indawo lapho sizomkhipha khona inkwethu esemehlweni. Bangemukela kahle odokotela baseThekwini futhi basemukela nesicelo sami sokuba ngisebenze nabo ukukwelapha mkhulu. Ungesabi lutho mkhulu. Laphaya eDallas sibakhipha imihla namalanga abantu abanenkwethu emehlweni." Wahlahla amehlo uNgubane ngoba wayengazi ukuthi indodana yakhe yayifundelani phesheya. Ekubona lokhu kumangala uMamthimkhulu wathi, "Phela Ngubane uVikizitha usengudokotela wamehlo." Wababaza waze washaya izandla uNgubane. UCele yena waqala phansi ebalisa ngemisebenzi yezingane zakwaNgubane eMpaphala. Washo nokuthi uVukizithathe uyazi lapho ekhona ukuthi aze angabuyi eMelika nombangandlala lapha eMpaphala. Uyazi ukuthi uma ebuya engeyena udokotela aze angangikhulumisi mina Njini Cele. Samtshela uVukizithathe ukuthi sizothengisa izinkomo kome izibaya uma edinga imali yokufunda. Uma kungeyona imali yini pho engenza ukuba uVukizithathe angafani nabanye bakwabo?
Awu Ngubane, nazi izingane zethu sekuyizona ezisifundisayo. Ngezwa ngandlebenye bethi uZithelile noVikizitha bazokuphindisela esikoleni nawe. Benzeni Ndosi? Mina ngiphindela esikoleni, kubuza uNgubane kungathi usefuna ukusukuma. Mina kungeze kwangethusa ukuzwa wena uphindela esikoleni. Lezi zingane zingenza noma yini. Zithi kuguga othandayo, kuchaza uCele esukuma ephuphutha udonga eqonda ephaseji. Wanyamalala imizuzwana wasala nowakwakhe uNgubane. Ntambama ngezinkathi zelesi-4 kwase kubuswa kwaNgubane ngoba kwakuwiswe izintondolo ezimbili. OVikizitha bazihlinza njengoba babenza eMelika, behlinza beyilengise ngemilenze yangemuva imbuzi. Namathumbu akhanywa yibo, bahlahlela babeka izimbiza eziko. ONgubane noMamthimkhulu bathelwa ngenyongo ngugogo wasenhlalayenza, babagqokisa iziphandla kanye nenyongo efuthiwe. Idili lahloba lajiya, noMamthimkhulu waseluleme engasahambi ngenduku. Bambeka izandla ogogo baseMpaphala bayithethisa imikhuhlane. Kwathi phakathi nedili uHlanganisani wawubuza umndeni ukuthi wona uyavuma yini ukuba uVukizitha abuyele nomakoti wasemazweni. Bashaya phansi ogogo bethi angalokothi abuyele neziswana esizoveteza lapha kwaNgubane. Bona babefuna ingane engumuntu phaqa njengoMaButhelezi. Bahlala eMfangidelile, oMamthimkhulu noNgubane bagcina ngokuthengisa umuzi wabo waseLalusha base bayohlala noHlanganisani epulazini labo noVikizitha eMthunzini. UNgubane waphindela esikoleni eqhuba egogoda ulwazi lwakhe ngezokuphatha amapulazi. UMamthimkhulu yena wathola umsebenzi wokufundisa eyunivesithi. Bobabili benza iminikelo ebalulekile emikhankasweni ka-uZithelile owayesephumele ukungenisa abesifazane emafemini. Sesehla nesibalo sabesifazane abamnyama emakhishini. OVikizitha nodadewabo babelokhu beseMelika ngenkathi oHlanganisani noJohn Mbabadisi Ngubane bezinza eMthunzini. Bona oVikizitha babesazoba eMelika iminyaka engemingaki. Babuya bazosiza ukuthuthukisa imiphakathi yaseNingizimu Afrika. Iphela kanjalo incwadi yethu Impi Yabomdabu isethunjini. Yay! Finally.